babhekene nobunzima onogada bemoto ethutha imali bezama ukunqanda amalungu omphakathi ukuba ngayitapi imali esale ngesikhathi oshaya isibhamu bebamba imoto imali laphana ekuseni ePitori. Laphana bafethu sanibonana-ke nginibele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngimphuthu uveze wakho manje bathi ila sibona amakhumeke mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi zaphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare uyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Ividiyo esabalele enkundleni zokuxhumana laphana khona onogada bemali laphana bemoto yakwaFedelity bezama laphana ukuxosha amalungu omphakathi ngenkathi-ke bezama ukutapa imali esale ngesikhathi bezama ukubanjwa inkunzi laphana okushaya isibhamu bebamba imoto imali lapha. Ngazi ukuthi angande kakhulu kodwa-ke ukuzibonela laphana ividiyo laphana-ke ngenkathi onogada bezama ukushaya amalungu omphakathi ebezama ukuxosha insalela esale ngesikhathi kubanjwa imoto imali. Engabe-ke le nsizwa okanye le ntokazi eshuthayo laphana ibizithambisa yini laphana ibhizi ngokushaya ikhamera laphana, okanye-ke mhlawumbe bese kuqedile yakhe okanye besisitholile sayo isihamba laphana bekade sifuna insizwa enelisekayo laphana. Mhlawumbe luthina lwakho uva ngalolu daba ake sivele hlana comment section ungixoxele ukuthi-ke luthina lwakho uvo ngalolu daba. Mina-ke ngani zakwethu sengiphuma kanjena, ngiyathemba-ke uyibonile ukusuka nokuhlala wale video lena abalungu-ke bezama ukuxosha imali laphana-ke esale ngenkathi ushaya isibhamu bebamba inkunzi kwimoto imali yohlobo lakwaFedelity. Ngila siboni sengiphuma kanjena, ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwezinye ezilandelayo namavidiyo alandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi, nginithanda kakhulu.